ofundisayo uVabakshini Maharaj. Hayi sizenzile-ke manje iy'balo zamagama, uzithathe wena uziguqule uzifake inamba. Ngizithanda kakhulu ngoba phela ley'balo zikwenza ukuthi usebenzise umqondo ngaso sonke isikhathi. Njengoba uzowusebenzisa-ke manje umqondo, senza lesi sibalo. Ungasabi-ke busibuka lesibalo usibona sinemdwebo. Asiqale la. Train A noma isitimela u-A sivezwa ngalomdwebo lo kade nguzama ukusekela. Usuqala sivezwa ngalomdwebo, sihamba side su200 meters. Esinye isitimela B sona sivezwa ngalomdwebo ngezansi siubani su400 meters sona. Zombili zihamba ngokuqhudelana ngokufana nangesivinini esifanayo. Uma zihamba ngesivinini esifanayo, ngizobe ngixoxa le ndaba ngikudwebela la. Zihamba ngesivinini esifanayo, u-A wadlula u-B ngemzuzwana engu-15. Awubheke-ke umbuzo wakho ukuthi bayakubuza ukuthi ngempela le timela kanti zidlulana kangakanani ngesivinini uma uziqhathanisa. Njengoba ngikudwebele la ngizama ukukhombisa ukuthi okay, u-train A isitimela u-A siwu200 meters nje kwabeshilo, u-B su400 meters njengoba ngikudwebelele phezulu. Nasi futhi ngiyakudwebela. Yabona uhlaza wesibhakabhaka ngikudwebelela u-A, uhlaza wotshani ngikudwebelela u-B. Nazi-ke izinto esizitholayo. Zosebenza kanye nami noma ngaphambi kwami. Ukukhombisa ukuthi phela le balo kade uziqala zigidagida usuku lonke. Alright. Asibhale nje konke sikuphiwe. Phela uyazi ukuthi inganekwane impendulo suke ziphakathi kuyona nokuthi nje uyilalelisise uyizwe kahle. Asidebe futhi 200 meters wethu njengoba siphiwe. Sithatha manje umbuzo wamagama zama ukuwenza ube owezinombolo. Saphinda kwathiwa bahlukaniswe 5 emzuzwana. Kodwa-ke nanku bashona le 200 meters. Sifuna uhlaza wetshani manje 400 meters. Kuhleke. Sesingaqala manje sidwebe kahle. Kuthiwa badlulana ngemizuzwana. Bayasibuza-ke manje uthi ngizomela mhlawumbe ngidwebele umbuzo wami. Babuza ukuthi ngizokuphindela umbuzo. Isitimela sisodwa sihamba ngasiphi isivinini uma uzokwenza ngemizuzwana nangemzuzu, minutes and seconds. Ubhekisise ukuthi ngabe sesikubhalile konke sinako. U400 wethu wamamitha no200 wethu wamamitha, ama-seconds lawa kuthiwa adlulana ngawo, sikubhalele konke nje sikudingayo. Soqala sehlise ngapha-ke. Sihlanganise manje ukuthi sofaka la nangapha nendawo 600 sibuhlanganisa ngithi u400 plus 200 uzokupha u600 wamamitha. Kuzofana nangala. Awukho nje umehluko. Wa400 no600 kuyefana. Sibanqamela lapha nendawo siqala kuyefana nabanqamuka lapha nendawo. Kuyefana 600 ngapha nangapha. Samukubheka ukuthi singasingena ngalaphi lesibalo. Ukuze nawe futhi ngikunika ithuba lokuthi phela ukusibukisise lesibalo nawe usebenzise umqondo. Uvi wethu lona uyazi ngithi umele ivelocity. Siyaqhubeka.
Singamisa nje phakathi nendawo umuntu lo uzohlukanisela. Ungahleki umuntu wami. Alright, asifake uvelocity wethu la sithi VA minus VB. Sufake phakathi ekhwapheni. Siyazi ukuthi u15. Uma vele siqhubeka kuyefana sithola umphumela ofanayo 600 meters uzuhluka ndawo 400 buhlanganisa no200 kuhlezi kuphuma 600. Kodwa sifuna ukwazi njengoba umbuzo usibuzile ukuthi isitimela sisodwa sihamba ngasiphi isivinini uma uzobhekisisa kahle. Nangala ngizokwenza kufana nokwenze ngale. Uma usibhekisisa ngemzuzu nangemzuzwana. Ama minutes nama seconds. Velocity wethu lapho V. Siyazi u-A vele besikade sishilo ukuthi uzodwebe ngalombala. So bona ukuthi ekugcineni ivinini zabo zihlukile noma ziyefana yini. uVA lo ngusekele lapha phambili siyawehlisa la ngezansi sizohlanganisa futhi kuyefana nangaloko esikwenze ngaleni sizokuthi VB. Kuzophuma umphumela onjani uma seku15 wamasekondi. Khumbula ngale beku15 wamasekondi ngabe seku5 wamasekondi. Ungixolele. Dinga isikhala ke manje. Busabuka kwamanje ubona ngathi hayi kuyefana. Asehlise la sibalisise kahle. Bu times la ukuthi kuphuma into enjengani. 40 wethu minute wama second nangapha a5 no 600 uzosipha ba usipha 120 wama minutes per second. UVA no VB sipho 40 minutes per second. Sesiyasusana ke manje noma siyahlanganisa kuzoba kuyasusana kodwa ke kwa VB. Salelo 160 ngoba 120 no 40 sipho 60 VA u80 minutes per second imzuzu per imzuzwana. Sibeke no 80 ke ngoba sesina uV1 A sesifuna uVB. Uyazi nje sebenza kanje njalo. Sizama ukuthola esingenako. uVA sinawo, uVB asinawo. Minus 40 VB is equal to 40 minutes ngemzuzwana. Utha kuyona impendulo la? Sayithola kwalula ke impendulo yethu. Ukuthi ngempela isiphi isitimela esigijima ngempela. U40 la. Shuthi uB u40 uA u80. Now gijima ngempela u80, A u80, uB wethu u40. Kwamnandi ke.